Sinohlelo lokuthi selekelele labo abanesifiso sokufuya iy'mbuzi. Lolu hlelo lolu siqale eminyakeni emithathu edlule, unyaka wesithathu lona. Unyaka wokuqala sakhipha iy'mbuzi eziyi-240, sinikeza i-co-op ngayinye 10 kuyi-1. Nonyaka olandelayo futhi senza okufanayo. Kulo nyaka-ke lona-ke ophezulu, njenganamhlanje nje, sikhiphe iy'mbuzi ezingu-480. Kulezi mbuzi ezingu-480, eziwu-10 ewadini ngayinye, ezeco-op yabesifazane, eziwu-10 futhi ewadini ngayinye, i-co-op ixubile. Kusho ukuthi ama-co-op esewonke awu-48 azohlomula namhlanje ngey'mbuzi. Inhloso yokwenza lokhu ukuthi siyazi ukuthi lapha emakhaya uma ukhuluma ngokuthuthukisa komnotho, ubushiya ezolimo nezabafuyi, sekungakakhulumi khona ukuthuthukisa komnotho. Futhi kakhulukazi ngoba singama-co-op nje aholwa abesifazane bodwa, yingoba siyazi ukuthi imizi eminingi iholwa